Siyabingelela emakhaya, siyabingelela abazalwane egameni laKristu Jesu. Sizoxoxa ngesichitho. Nikhuluma noThandazo Mtungwa ohlala eJohannesburg eSoweto. Namhlanje ke sizokhuluma ngesichitho bazalwane, okuyona nto ebahluphile abantu. Bahluphekile abantu kakhulu ngendaba yesichitho, sibamoshela. Siphuma phi lesichitho? Siphuma ezitheni. Kuvuka ubutha endleleni mawusekhona usaphila, bese uyahlaseleka ngomoya abangcolile. Uthunyelwe yonke inhlobo yokungcola ongayibala, eningi ngalendlela ukuthi ngeke uyiqede. Singabala okumbalwa njengendle, Minenke, Impethu, umuntu ongqunu, uzumbone impela nje ekuvezela izitho zangasese, ekufulathele, ekudunusele. Hey, kuningi nje, kuya ngokuthi wena uphupheni. Kumele uphuphe, uzobona ngamaphupho, uphinde ubone ngempilo nawe isikujikela. Uzobona ngabantu ophila nabo. Ngabe kusemsebenzini, ngabe kusesikolweni, ngabe kusekhaya, ngabe kusemhlanganweni, ngabe la ohlangana khona nabantu. Uzoyibona i-action yabantu nokukhuluma kwabo, uzokubona. Umuntu akuthatha kulahlelele, mawuthi yeza bayasuka abantu, bayakunyanya nokukuhleba nje, bakukhulumele nezinto ezingekho, baqambele amanga. Noma uthi uraise i-idea or i-point kuxoxo, ubabone nje ukuthi abantu bakhathele. Nokuphendula lento oyikhulumayo nje abafuni. Mara makhuluma abanye abantu uzobabona ukuthi hey, baba interested, mara makufika kuwe baba less interested. Yizo-ke izinto ezizokukhombisa ukuthi sekhona okungasalungile. Umzimba wakho yakutshela nawo. Esinye siyabonakala. Siyabonakala nasebusweni. Esinye asibonakali, singaphakathi. Asazi-ke ukuthi bayifaka kanjani abantu bakhona. Futhi lokho akubalulekanga. Okubalulekile ukuthi masowuhlaselekile, lapheka. Ekulashweni la siyabona ukuthi nalapha emashophu lapho esithenga khona iwashu ziyabhalwa ukuthi lezi zani. Yebo, khona ziyasebenza. Uyathenga, uyasebenzisa. Kodwa muhle umuntu ohambayo aye esibhedlela sikamoya eyolashwa lapho, ukuze kuzokwazi ukubonakala nezinto ezifihlekile. Muhle umuntu othatha ama-treatment. Muhle umuntu othatha ama-treatment, ngoba singalo nje sinenkani ngithi. Sifuna yonke inhlobo ye-treatment ongayithola esibhedlela sikamoya. La ekuma-treatment kudinga ukuthi bese uyakhuthala. La kuma-treatment kudinga ukuthi
uthandaze kakhulu, ungayeki, ngoba siyathanda ukuthi mase sesifikile bese siyabambelela. Sihlala impela sinida ukuzinikela, ngoba ngesinye isikhathi sike sifike ngephunga. Bazalwane, kunalabantu abagezayo, abazithandayo, baze bafake nama-perfume. Aluthola ukuthi umuntu unephunga, alipheli. Sichitho, sibambelele, alipheli. Uyageza lo muntu, uyayithanda, niyambona nani, uyashintsha, mara yeyi yanoku umuntu. Siyabambelele isichitho bazalwane. Uyazi ukuthi nabantu bangakubulala uma usunesichitho kahle. Bangakubulala nabantu, behlangane nawe estradini, bekusukele nje bekudubule, bekusukele bekushaye. Wakwashaya umuntu uyihambele, ngenzanga lutho. Kusuke kuyizi ichitho lezo. Khulume nomuntu akuthatha kulahlelele. Mase ukubona-ke lokho, sebekusayinela abantu, sekubiza umkhuleko. You need ukuthi uthandaze, uzithandazele. You need ukuthi uNkulunkulu umcele ngakho konke, ngoba mawusiyeka lesichitho, ngifuna ukusho ukuthi wazi ukuthi nale ithunya ezikwembethe, nalabantu abadala bakwembethe, abasasondeli kuwe, abasakuboni kahle ngithi. Sumnyama, bayahlehla nabo, bamele kude until uzugezeke. Ukugezeka-ke uzokuthola endleleni lapha ezibhedlela zikamoya. Mase ugezekile bese bayabuya. Injalo lento bazalwane. Manje abantu mabasukumele phezulu isichitho. Siyinto embi kabi. Singimoshela yonke into soyikhandile. Sibongeke kakhulu ke nakubantu abasubscribelayo, nechannel yethu iyakhula. Siyabonga futhi siswela imilomo ezinkulungwane ukubonga kunina. Qhubeka njalo kuma comments, siyawadinga nama criticism, ngoba ama criticism ayasakha nathi. Siyawadinga ama criticism, sizwe ukuthi abantu bona bacabangani. Cela iNkosi besithele umusa. Amen.